Masibingelele abangcwele bonke egameni likaJesu Kristu, sibingelele abasambele. Sibamngela ngezandla ezimhlophe kusekhaya. Sibingelele obaba leadership abakhona. Sibingelele ibandla lonke lika Kristu asithengelwe ngegazi lakhe. Sibingelele Mama Hlaba, my love, a blessing to my life. Siyanibingelele ngegameni likaJesu ithanambe. Yeah, yaqala imvuselelo yakusasa from tomorrow. Glory to Jesus. Amen. Siyambonga uNkulunkulu kakhulu bazalwane, we don't take it for granted. Ukuba khona kweni phakathi kwale ndawo. Uzozwa ukukhuluma kwenkosi esiyisinkwa simhla ngemihla. Spiritually bazalwane, umuntu ongaphakathi uyadinga ukudliwa. Ukuhlangana kwebandla kukhuthazwa izwi lenkosi elithi sikukhuthalele ukuhlangana njengomkhuba wabanye. There is something which happens when you meet together. Lady Bible masihlangene ngegama lakhe ukhona lapho yena engekwenani malibonge igama lenkosi. Can we put our hands together for his presence amongst us? Sibonge mthandazweni bazalwane esithwalayo. It's not easy ukubamba umsebenzi onto different provinces, but by God's grace we make it, and through your prayers, we trust your prayers, kakhulu bazalwane. We know that when you pray for us, as we pray for you, niphume emlonyeni wethu. Sometimes uNkulunkulu ukathi abulali namhlanje. Pray for my church, pray for my children. Siyayelusa imphefumulweni nasenzobusuku, because you are accountable ku Chief Shepherd uJesu Kristu, onike account because seva phansi kwakhe. Siyambonga uNkulunkulu kakhulu. Ngizibongele nje nankosikazi wami ukuthi abe isibusiso, abe supportive, ayi pillar of strength empilweni yami kakhulu. Ngakhetha kahle, ngikhethelwa inkosi ngumfazi uvela kuJehova. So siyambonga uNkulunkulu kakhulu bazalwane. You know, we are highly honored in the heavenlies bazalwane ngokuthi siyidalwa zakhe. Indaba yomuntu mysterious. Say tshela makhelwane indaba yomuntu mysterious, tshela makhelwane indaba yomuntu mysterious. Yeah. Kamba nawe uzazi ngendlela uNkulunkulu akwazi ngayo. Yabona you're a mystery. Yabona you're so sophisticated since you are made in God's image. There's a lot that you don't know about yourself. You need the maker to tell you as a product. Akutshele ngawe as the product. Allow the maker akutshele ngawe. That's why we're given the Bible. The Bible is a manual book, the mind of the maker. This is the mind of Christ here. God is speaking his mind. Michael Manati is speaking his mind, which is eternally, because that's where he abides. He abides in the realms of the eternity. And whatever God does, it does in terms of eternity. Eternity is, I wonder if I can say, it's a dispensation that cannot be measured by time. Because mase sidlulile esindabeni yesikhathi sekwenziwe izulu elisha nomhlaba omusha yonke into isintsha lithi iBhayibheli sobuyisela ku eternity, because in the eternity time will be no more. Say time will be no more. Now in the eternity there's no waste of time. You can't waste eternity. You can't exhaust eternity. Eternity is infinite, limitless. So uNkulunkulu ayikho usuka ku eternity, and then wayese ku eternity wafaka isikhathi is part of his creation. Isikhathi besingekho uNkulunkulu engadala ngalutho. Unele wadala uNkulunkulu kwafuneka athi in the beginning. So in the beginning is the beginning of time. Hallelujah. But let me tell you this, uNkulunkulu waqeda ngawe before the beginning began. Tshela makhelwane yazi uNkulunkulu waqeda waplana ngamo waqeda before kuqale isikhathi isho. Shishisana. Kuyazi abanye bayabukana nje. Ngiyazi indaba yini. Yeah, so kuthe kuqala isikhathi uNkulunkulu edala, in the beginning God created, you see. So ngesikhathi ikhathi siqala beziqalela ukuthi uNkulunkulu adale izinto ayidalayo nayo, so zibe nezikhathi zazo. Isikhathi
planet Earth asifani nesikhathi sakwe Venus, isikhathi sakwe Pluto, isikhathi sakwe Mars. They spin differently and revolve around the sun differently. Malibonke igama lenkosi. Thina sinikwe 24 hours per day, 365 days revolving around the sun per year. So ikhathi sihlukene kodwa yonke into uNkulunkulu uyinike ikhathi zakhona. Malibonke igama lenkosi. Ilanga libuse emini, inyanga ebusuku, as uNkulunkulu ebekile. Seasons and times zibekwe uNkulunkulu ngesikhathi edala izizwe, wabeka imingcele lazophila khona, wazisikela nesikhathi. He's the God of times. He's the God of dispensations, panoramas. uNkulunkulu uyahlela yonke into yakhe, but the time will come where there will be no more time. Everything izobe silungele ukungena kwi-eternity, where sin will be no more. Ayikho into ezolungiswa mase konke sekuqediwe sesingena kwi-eternity. Ayikho into esazolungiswa, ayikho into ezothandazelwa. Akukho nje ukukhala esokhala, akukho nje ukuwaste isikhathi, akukho nokuguga soba nemizimba engagugi. Noma singahlala 550 billion years sisekhona, 550 is not even 1% of eternity. Mhlawumbe uyayizwa nje ngisho? Yeah, manje ungaphuthelwa into enjalo. Akho uSathane uzomkhuza lapha, akho ozokucasula. Akho into ezoyikhohle, umqondo esobe sinayo izobe high, isi-operator kuma-spiritual dimensions. Ingase ukuthi ngikhohlwe i-cellphone yami, awu ngikhohlwe ukukama, awu ngikhohlwe ukugeza, uyabona yonke le nto zokukhohlwa. Yebo sinengqondo engakhohlwa. Sobe sinengqondo engakhohlwa. There will be no need even to buy anything, because everything will be free. Sobe sihamba phezu kwezitrato zegolide kwi-New Jerusalem engazange ithinte umuntu, yakhe uJehova wadesigner, uyi-architect yakhona, uyena uyenzela nonto. Manje ngibuka la some of the benefits of salvation, kodwa bengifuna sikhulume ngingakakhohlwa kuyavuka emoyeni wami ukuthi siyithandazele seriously le conference. Kuyezwakala bazalwane? Ngoba kuningi uNkulunkulu azokusiza ngakho kule conference. Yeah, uyithandazele. Noma kubiza ukuthi wenze i-day fasting is okay, but uyithandazele le conference kakhulu. Ukuthi amadimoni njengoba ayazi na kunale conference, ayazi amadimoni ahlala umhlangano nje seduze kolwandle futhi ama-marine kingdoms. Yeah, they know ukuthi khona ezokwenzeka. Asimvale uSathane engakaqali, asimvale nje nya athula athi nya finish. So and uDavid la uthi isihloko ngomthetho, isihloko sithi rapture ready church. What are the qualities of a rapture ready church? Yini ama-qualities nama-signs are good for ibandla noma ebandla elisemlindelweni yokuthi uJesu mayingabuya liyahlwithwa? Ulibona ngani ibandla eli-ready for ukuthi uJesu angabuya noma yinini? I'm ready. Now lapho soyihlolwa khona isibuko sezwi, lapho soyibuka khona ukuthi kumi kanjani ngathi. Yeah. And isesikhathini sobuyiselo kwezinto kakhulu ebezintshontshwa uSathane during church history. Kunezinto ezithathiwe uSathane ezazinikwe ibandla ngesikhathi sabapostoli kuma-centuries awu-3 okuqala. Ibandla lalihamba lisemlilweni, lisemandleni. Kuneculo ukuthi usizwise lawo mandla abafundi abathenjiswa, uyabona, silifuze lelo bandla laqala labusiswa. Ukuthi ibandla le-1st century labapostoli. And abapostoli babefundisa, babethandaza abazalwane kwenzeke earthquake, babethandaza abazalwane kuvuleka iminyango yejele, yabona, babethandaza abazalwane, yabona, kwehla ingilosi izokhulula uPetro, bethandaza abazalwane, babethandaza kudeploy ingilosi same time. Malibonke igama lenkosi. Sizwisela umandla ke nabafundi abaqala babusiswa ngawo, and silifuze lelo bandla laqala labusiswa, and ke lamandla asiwaceli akhona. So it's one thing to have power, it's another thing to know how to unleash, to release, activate lamandla esinawo. Sinawo sonke. Tshela makhelwane, uyazi unamandla amakhulu la wena. Unamandla amakhulu. Yeah. Amandla kaJesu ala kuwe, mtshela. Amandla egazi kaJesu ala kuwena. Amandla asegameni kaJesu ala kuwena.
amandla ezwi likaNkulunkulu adala ngaluzulu umhlaba ala wena manje musukunyakaziswa amadimoni. Glory to Jesus. Kuze kuthiwe sinikwa amandla phezu kofezela nenyo. Those are types of demons. Kodwa ayino kakhulu nayile ndawo ethi and nginikela amandla phezu kofezela nenyoka na phezu kwa wonke amandla esitha. Asho sonke onke. Ngomshayela izandla wonke, uonke. Onke. Onke. So kuhlaniswa yonke into nje uSathana azitshela ngayo. Yonke into nje amandla asolwandle phezu komhlaba emkhathini amandla obumnyama onke amandla. Onke. Kungaba esimeni sezifo, esimeni seziqalekiso, whatever. Imisebenzi kaSathane yonke into uNkulunkulu asenzele yona ngoJesu kuba onke amandla kaSathane abe phansi kwenyawo zethu. Kunendawo ngiyithandayo nje la engibusisayo. Uthi uDavid, bless the Lord, O my soul, and all that is within me, bless his holy name. Bless the Lord, O my soul, and forget not his benefits. Say benefits. Say benefits. So great salvation, which is great and eternal. Jesus Christ is the source of eternal salvation. And the Bible says, how shall we escape if we neglect so great salvation? Now, and let the Bible, Jesus being our salvation. Jesus is our salvation. And Jesus is our salvation as a gift from the Father God. So, Jesus, Jehovah is salvation. Jehovah, Yeshua, Jehovah is salvation. So, is salvation ke umsebenzi kaNkulunkulu emntwini uyisipho esamukela ngokukholwa umsebenzi we-salvation. And kubalulekile especially masanda sindiswa sibe ne-understanding about i-salvation. Sibe ne-understanding, yisho sibe ne-understanding. Kusho ukuthi uzobe khona uzobe echaza. Umuntu ofundisa uyachaza. And akachazela ukuba wazi kuphela, uchazela ukuba uqonde into oyaziyo. Uyabona uyazi ukuthi usindisiwe kodwa there's a lot ongayazi ngensindiso. Uyabona? That's why uthola kwesisikhathi ubanjwa into ebengasafanele kubambe. Ngenxa ukuthi uswele ulwazi. Ingakho iBhayibheli lithi abantu bami babhubha ngenxa yoswele ulwazi. Sifuna ukubalekela ukuswela ulwazi. Ngoba uthanda bonke abantu basindiswe bangaphelele ensindisweni. Ukusindiswa kusho introduction into the new family. Justification, ubuyisana noNkulunkulu, kusho uintroduce into new life, kusho ukwenziwa a new creation. Ube isidalwa esisha. Kusho ukubhaptizelwa emzimbeni kaKristu. Kusho ukulungisiswa, ubalelwe ukuthi wena ulungile. And then each justification, it is just as if you have never sinned. Kuyezwakala bazalwane. Wonke umuntu osindisiwe evuma uJesu lithi iBhayibheli ngesikhathi simkholwa ngenhliziyo kuthiwa silungile phambi kaNkulunkulu. Sisanukugwaya emlonyeni. Kusekho into ezisihlulayo kodwa sesilungisisiwe, sesisenziwe ukulunga, sesilungile phambi kaNkulunkulu. Silunge ngokukholwa, hayi ngemsebenzi. Before sihambe ukulunga, siphile ukulunga, kufanele sibe ngabalungileyo before siphile ukulunga. Bese kuthiwa hambani ngokufanele ukubizwa enibizwe ngako. So ukuhamba kusho uyiphila lento oyiyo ungakayiphili. Asiqale ngokuphila ukulunga before silunge, siyalunga ngokukholwa bese siphile ukulunga. That is why ungalahli izono ukuze usindiswe, uyasindiswa ukuze ulahli izono. Ukuze zingalahlwa wena ngoba uzobe uyicosha, zilahlwe into oyamkela. If isalvation ibe umsebenzi womuntu ngabangikho la. Njengoba nje kunyaka 59 ngisindisiwe, 59. Next year ngizobe ngithi 60 years kwi-salvation. So sengiyayazi into engiyikhulumayo ingcinile. Yabona? Ingcinile sengiko 70 something, 72 kuyale. Yabona? Ingcinile ngifresh emoyeni. Lithi iBhayibheli ugcina umoya nomphefumulo nomzimba kuze bese usukulweni lokubuya kwakhe. Ugcina bonke ubuthathu bakho. Wenza sure ukuthi u-right spiritual, u-right psychological, u-right physical. Ngoba uyitabernacle lakhe. Yabona, your body is outer court la kwenziwa khona umnikelo. Your body is like an outer court where there is an altar of sacrifice. So that is why your body is presented to him as a living sacrifice. Yabona, and your soul, your mind, your will and your emotion ibizwa kuthiwa yi-holy place. Mawungena nje kwi-holy place, there's a showbread, a table of showbread, which is a type of the word of God.
and the lampstand, which is a type of enlightenment, understanding, seeing, kukhanya njengekhwezi ey'nhlizweni zethu. Malibonke igama lenkosi. Mase siyongena kwingcwele ngcwele, which is your spirit is a type, your Holy Spirit, Holy of Holies is a type of your spirit. That is why mawamukela uJesu, he goes straight into your spirit, because in the Holy of Holies kwangena umpristi kanye ngonyaka ephethe lakhe igazi nelesizwe. Nikhona nonke bazalwane? Kwangangena nombani. It was the holiest of all. Yabona? Lapha kwi Hall of Holies ubuthi mawungena kunetafula lapho kune altar lapha elincane elibizwa ngokuthiwa i-altar of incense and spices. So ile incense and spices imele your praise, your worship. That is why lithi iBhayibheli singena emasangweni akhe ngokubonga, emagcekeni akhe ngendumiso. So these spices and incense, they show praise and worship to God that introduce you into the Hall of Holies. Then there you ungena ngegazi kaJesu Kristu. Asho sonke singena ngegazi. Sonke singabapriest, asho sonke singabapriest. But emasontweni umpristi ureplace igama lomfundisi noma ipastor. But in salvation, in the kingdom, all believers are priests. I say all believers. Bingelela, itinga bingelela priest. Yeah. So that is why I get seen in ministry of intercession. In ministry of intercession, yayenziwa abapriest bengenela uIsrael endaweni engcwele ngoba Israel engenamandla okungena khona bangenelwa abapriest. Manje akusekho ukuthi kungena umpriest othile naye engena kanye ngonyaka. Umnyango uvuliwe ukuthi sonke singene singabapriest sonke anytime ekufika isikhathi sokuthi siyongena singena ngegazi mawuguqa nje uthandazo uphakathi kwi-Hall of Holies. In the presence of God. I say in the presence of God. Now ufuneka uyizwe ngomoya lento uyithathe ngomoya ngoba zonke into engiyikhulumayo they are spiritual. So that's why you have to be spiritually minded. Ukuze ingqondo ikwazi ukuvumelana nento engiyisho kuwe. And wenze sure ukuthi umuntu wangaphakathi ozelwe kabusha umnika ithuba lokuthi alalele ebese etolikela your soul or your mind. Umoya wakho ila kuhlala khona umntwana kaNkulunkulu, angiqali kuyisho lonto. Umoya wakho lapho kuhlala khona lento ekuthiwa umntwana kaNkulunkulu la kuwena. Umphefumulo wakho lapho khona ethiwa umfundi kaJesu. Umzimba wakho lapho kuthiwa khona iTemple, lapho le ndawo ebizwa kuthiwa iTemple. Manje emoyeni wakho umntwana ngoba uzelwe uNkulunkulu ongumoya. And uNkulunkulu ungubaba wemimoya yethu. Uyabona? Umbaba mahlaba ongizalayo ungubaba biological. Kodwa uNkulunkulu ongizele ngezwi nangomoya ungubaba wami spiritual. Ngoba ngiyumntwana wakhe in the spirit part of me. Lapha lapho kuhlala khona nembeza yabona le ndawo ekuthethisa amoya izinto wrong noma uyakholwa noma awukholwa kuba khona into wrong. Uyabona uzo une guilty conscience iba ikufaka iguilt land until uzoxolisa bese iyathula seku right ke manje. Yabona kunento ekulahlayo uma wenza into wrong. Lapho kukhona lento ebizwa kuthiwa i-conscience. Asho so i-conscience. I-conscience is a sense of uNkulunkulu ayiplantayo into your spirit ekwazi ukuhlukanisa the right from wrong. Yabona? So i-conscience leyo. Yabona? Bese bakhona ke lento kuthiwa i-intuition. Asho so ke intuition. Intuition. Yabona? Intuition. Isho ukuthi imfundo ulwazi yabo olungaphakathi. Intuition ulwazi olungaphakathi without an information from outside. Kodwa uyazi into ungekho okutshele ngayo. Yabo lapho kuphuma khona ke even word of knowledge, lapho kuphuma khona gift of knowledge, word of knowledge or gift of knowledge or prophecy, discerning of spirit, lezenzeka kwi spiritual dimension of your life. And the sensitivity of the spirit must be encouraged bazalwane. Ukuze bakwazi ukuhlola umoya. Kuyezwa ka? Ukwazi ukusenza nje wena ntombazana mayithi umfana uzokushada, umsenze in the spirit, athi umoya ngcwele ayikho yonke lento ayishoyo. Yabo ukwazi ukusenza the spirit, the tone, the voice. Is it the voice of Jesus or the voice of a stranger? So balekile ngoba umoya wethu uba sharp the more si practice into the spiritual, the more sidlezwini is the more siba nobuhlobo nomoya ngcwele. Umoya ngcwele sharpens
Hallelujah. Our spiritual senses, sense of sight, sense of smelling, sense of hearing, on endlebe magezwe lokhu umoya kushoyo. So kuthatha indlebe spiritual ear to hear what the Spirit says. And kufuneka sivume uNkulunkulu asithwasise sibe izangoma zezulu sokwazi ukubona izinto eziright nezwrong. Singavumi yonke singathi amen noma khuluma idevil worshipper. Ngenxa ukuthi ibiza igama lika Jesu sesithi amen. No, you must know the voice of the Holy Spirit. You must know your voice, the voice of your spirit, and the voice of the evil spirit. These three spirits, you must be able to differentiate their voices. It's not enough to know the word of Christ. You must know the voice of Christ. Usekhona la endlini? Yeah, kona noma uzokwenza noma uzothatha ama decisions, kufanele wathathe phansi kwe guidance and leadership of the Holy Spirit. One of the reasons why we pray for guidance. How niyezwa yini bazalwane? Yeah, entweni zonke buza intando yakhe. Ngiyalazela liqulu. Lithi kuphi? Yenza njani? Ungavele ufuhleke nje. Indlela umuntu ayikho emntwini, ikuNkulunkulu. Ingakho uMoses show me your way. Ebese show me your glory. No, it's not enough ukuthi wazi iglory, na iglory akulula ukuthi ufike kuyona ungazazi indlela eziyakhona. Yabo? Sibekwe endaweni ephezulu, tshela makhelwane sibeke endaweni ephezulu. Yeah, ngokwe position, ngokwe hierarchy yasezulwini, yabo, ngokwe protocol yasezulwini, kufike kube uNkulunkulu bese kuba ibandla. There's nothing in between God and the church of Jesus Christ. There's nothing. That is why uNkulunkulu engafuni sikhonza abanye uNkulunkulu. Ngoba nje sesikhonza into engaphansi kwethu. Ebekuthiwa sibuse phezulu kwayo. Manje sesiyakhonza thina. And now by doing that we are demoting ourselves. Kuyenzeka wehle kwi position, uhlale kule position ngoba umntwana uNkulunkulu, kodwa ungahlali kuyo as a way of exercising. Yabona i-authority obekwe kuyo nokuphila according to the calling obekwe kuyo. If you are more than a conqueror, you must behave like that. Yeah, makuthiwa umntwana kaNkulunkulu babosisiwe abalamlayo ngoba bothiwa abantwana bakaNkulunkulu. Manje ubonakala ngokulamula kusho ukuthi usuyayiphila lento obizwe ngayo ukuthi umntwana kaNkulunkulu usohambisa okwayo. Yabona? Listen to the Bible, if you love your brother kusho ukuthi uyasiprovela ukuthi uzelo uNkulunkulu because uNkulunkulu ulothando. Manje akwazi ukuzalwa uNkulunkulu lothando ube namaqhubu nje uzonda abazalwane athi nje sengene nalesi sitha sami uNkulunkulu wami hey kenze njani ngiphume akwenziwa kanjalo mawuzelo uNkulunkulu usekhona la nje akwenziwa kanjalo mawuzelo bani na ngifuna sibambe le nto futhi enye into ebalekile ukuthi mase umntwana uNkulunkulu sewusindisiwe uyindlalifa ngithi ma umntwana uNkulunkulu sewunjani sheshani uyini manje buza umakhelwane soqalile ukulehla uzolidla kusasa noma usalibuka nje noma ukhohliwe ngicela ukubona izandla zabakholwa ukuthi bazindlalifa kanye noKristu. Hawu manje mase niphakamisa nonke nithi angenze njani? Ngicela ukubona izandla zabathi ngiphakathi kwalo ngiyalidovora ifa, ngiphakathi kwalo ngiyalidovora ngiyalidla. We baphakamisa nabanga yazi ukuphamisa umuntu Nkosi yami. Understand? Glory to Jesus. Sizi not sizoba yindlalifa kanye noKristu. Yeah. And nokuphila lokhu ngishilo le nokuphila enyameni kuyisinka sabantwana bakaNkulunkulu. Obana bathi ngidla sona isinkwa sokuba healthy ngihlale ngiphilile sengiyasidla ngiphezulu kwaso. Akho sifo esinamandla phezulu. Masifika nje kwaphela i-vocabulary kodwa nje makuthi kuyasondela nje umkhuhlanyana ukuthi kuyasondela ngathi kuyiqolo unelungelo ungazi uyocela umfundisi naye le eKimberley unelungelo lokuthi hey get out of my life right now. Don't touch the house of God. Mabusayisho nje language yabantu abangenathemba abangenankulunkulu. Maphinde uyisho ngeyivala. Ngoyisho uzuyiyeke. Le ndlela okhuluma ngayo.
Buza umakhalwane into kade uyikhuluma ekseni iyahambisana namhlanje. Yakutshela njalo kuba kuyekubhedeke wena ukuthi uzosebhedda ngisokhuluma into othi masuzibuza ukuthi yini lebe ngikhuluma yena uJesu bethini mangikhuluma kanje. Very important. Let me give you some of the benefits of salvation, because this salvation is great and this salvation is eternal. It is great because the source of that salvation is God. And it's a great salvation because it's a gift. Esiyamukele without works. So let's check ama benefits akona, some of them. Ngeke ngiwasho onke. Kunginike ilungelo ukuthi ngibe umntwana kaNkulunkulu. Igunya. Kuba umntwana kaNkulunkulu igunya. Ngizelwe ngokwaphezulu. So ngokuzalwa ngokwaphezulu nginqoba izwe before I fight. Uthi ngizelwe ngubani? Yikona ongenza nginqoba izwe ngingakalwi. My sins are forgiven. Lethi iBhayibheli busisa indoda ezona zayo zixolelo. uNkulunkulu angasayibaleli iphambeko. Isibusiso leso ukuthi izono zakho zixolelo. Anisakweleta noNkulunkulu. Then comes justification. Justification kulungisiswa. It's a verdict that comes from the High Court yasezulwini. By the blood of Jesus Christ, I've been justified. So to be justified, it's a declaration, it's a verdict that says you are righteous. You are righteous before my eyes. Kusekhona ukungihlula ngisanda kusindiswa kodwa you are righteous simply by believing. Lady Bible, we are justified by faith. Nikona bazalwane? Yeah, and by the blood of Jesus Christ. And we are declared righteous. Why? Because we believed on the finished work of Christ Jesus. Believing on the finished work. When Jesus said it is finished, I have to believe the good news. I have to believe the report. So once I believe that report, because you believe of what I've done for you, then I'm giving you a verdict. When you are righteous before my eyes. Then comes peace with God. Say peace with God. There's no enmity. I can be called a friend of God, njengo Abraham. Sengaba ufriend kaNkulunkulu. Sengaba nezinto uNkulunkulu angazenzi engashongo. Akufanele kuvele uqhamuka ukuthi iqhuma usuyafa. uNkulunkulu uyakutshela athi hayi. Futhi akakutshela into especially mawuzofa nje akakutshela into engazange kwenelise ngobuthi benzuku. Ngoba uyena othembisile wathi ngizomenelisa ngobuthi benzuku. So now umngane kaNkulunkulu we are reconciled ubutha busekho phakathi kwakho, peace with God. Peace with God. Asho ke peace with God. Now ufuneka si-add kule peace with God sifake no peace of God. Say peace of God. Iyona nto eshodayo kubazalwane abane peace with God. Kushoda peace of God. Angiqala ukuyisho futhi le. Yeah. Into okhule ukhola uyibuka wakhula ingqondo yakho yazathatha ishape yakhona. Akulula ukuthi ivele iphume kalula. Ingakho sifundisa ngesineke. Ngicela ubuza umakhelwane, unayo peace with God? Yazi uzothini? Uzothi yes, ngisindiswe phela ngumntwana kaNkulunkulu. Yabona, I've been reconciled. Yabona, reconciliation kubuyisana ubuhlobo kade bulahlekile. Now ubuzombuza uthi ke now but ke do you have peace of God? Mbuzo. Noma sene stress, ne depression namanje, ne anxiety, ne fear, all those things that are a type yokuthi wena awungeni kwi peace of God. A peace of God, a peace of God ile kwenza uthi all is well, izinto ziphethe. Kodwa to relax, you enter into his rest. He rest lesibili. Le uqala ireconciliation. Kuphela ubutha phakathi kwakho noNkulunkulu. Lesibili ungene ekuphumuleni. Uthi ayisafuni mina ngithandazile ngayo. Ngaze ngambonga uNkulunkulu, ngambonga ngalenkinga, ngambonga ngoba ngimbona by faith eseyisolve. Manje ngirelaxile ke uthembisile uNkulunkulu wathi mangimnika zonke izinkathazo zami ngokukhuleka nokunxusa nokubonga, then ukuthula kukaNkulunkulu, not ukuthula noNkulunkulu. Not ukuthula noNkulunkulu. Senginakho lokho akunankinga. Kodwa ukuthula kukaNkulunkulu. Okudlula ukuqonda konke. Ongenza ngibe nokuthula kodwa isimo singathi asikashintshi. Manje kusizwe lo kona lokho ngisizwe ukuthi manje ngihambe ngokuthi ngibonana, ngihamba ngokuthi ngikholwa yini.
ngihamba ngokuthi ngikholwa yini. Yabo umuntu okholwa ngempela ubonga same time kade eqeda ukucela. Ngoba ukukholwa kunqaka kuqala izandla zakho zingakanqaki. Manje ungasalindi uNkulunkulu ukuthi akuphendule, ukuphendule ngesikhathi ucela, wazokwamukela ngokukholwa. Linda manje manifestation. Yeah, uJesu wayesefikile emhlabeni, kodwa kwafuneka uMaria alinde 9 months for ukuzalwa kwakhe, ukuvela kwakhe abonwa abantu. 9 months. Kodwa uJesu wafika 9 months before azalwa. Ngithi uJesu wafika emhlabeni 9 months before azalwa. Kodwa for 9 months wayefihliwe esibelethweni. So noNkulunkulu ufika uletha into yakhe in a form of a promise or a word. Nikona bazalwane? Now ube promisileke ukuthi mangabe ucela kuye then uzobe sekunika lento oyicelayo. Kusho izwi lakhe. Now according to the word, ifaith iyakwazi ukwamukela izinto based on what God has promised, based on what God has said. uNkulunkulu washo uAbraham, uAbraham ukwamukela lokho as a reality. Nangizwa? Ingakho edumisa uNkulunkulu engananga ngisho umzimba wakhe nesizalo sikaSara esifile. Azange sinake. Ukusinaka kusho ukuthi uyifake engqondweni. Uthi uyathandaza noma uthi uyakhuluma ithi ingqondo kahle uyabona isimo siyani. Nina lokukholwa kwenu kuyanihlangisa. Awuboni isimo ukuthi siyaphetha. Ulokuthi ngiyabonga. uNkulunkulu sengenze kodwa manje uyabona ukuthi kunjani. Yabona? Kufanele umtshele uSathane ukuthi no, angihambi ngokubona ngoba mawuzohamba ngokubona uzobamba into oyibonayo. Mama ngokukholwa uzobamba lento okholwa yiyo. Kwenzeke kuwe njengokukholwa kwakho. Hayi bashani izandla ke kulonto. Very important. Hamba ngokukholwa uNkulunkulu abe pleased ngawe. Obana bathi mongcwele, I want to exercise that. Yes. Yebo. Buza makhelwane, kunjani ukholo lwakho? Lunjani lu strong? Noma luwalivuka. Noma say I see you. Itayibona lot. I'm talking of the benefits of salvation. I show also the benefits of salvation. Enye esinye iziyika esifika nesalvation, a new birth, a new creation. Something so miraculous has happened within you. You are born again. I say you are born again. Say born again. But now spiritual birth I find in physical. Funeka esibhedlela manje uyohlolwa, manje uyoxukuza. Manje uyokwenziwa yonke into. No. Kwa spiritual birth akusebenzi kanjani. Hallelujah. Angisho ukuthi ngiyakulokhuze mhlambe ngiyakujaja uma ungakhumbuli. Kodwa yiphi into enkulu kuwena i-spiritual birth ne-physical birth, biological? Or uyayikhumbula i-birthday yakho spiritual? Ungayikhohlwa, omunye uzothi ngayikhohlwa. Uyayikhumbula i-birthday yakho ngokwasenyameni, biological? Yiphi leyo oyi-celebrate uma ifikile? No, sengiyayibuzela nje. Mayifika ucelebrate yiphi? Okay, angilindele impendulo ngoba niyayazi impendulo. But we are supposed to be celebrating. Noma uswalikhohlwa losuku lakhe. Yabona mina angisakhumbula kahle what's the date, but I remember the month. May 1966 ngisindiswa. Sengayikhandela nje ngithi ngoMay, at least ngoMay ngomhla ka12 ngicela uyabona kube usuku inkosi engibonga ngayo. Kodwa manje indaba yokuzalwa kabusha because is eternal. Ngingambonga namhlanje. Uyabona? Ngoba indaba yokufa kaJesu Kristu sise celebrate hayi ngoyephasika. Masidle isidlo nje sesingene khona njalo. Yeah, sesingene ephasikeni. Izwa lonto. Yabo. So makukuvukela nje kube khona evuka nje ake ngibonge usuku engasindiswa ngalo engazalwa ngalo ngokwaphezulu. Ubona abangithembisayo iya nihlaba inkukhu nje kuze kubuzakala ukuthi wahlaba inkukhu kwenze njani. Hey.
ingakho phela kuthiwa makufika lapho kuthiwa ke nibone uthando olungaka asenzele lona ubaba lokwasithiweni and bonke abamamkelayo wabanika igunya ukuba bathiweni kusho ukuthi kuba umntwana kaNkulunkulu kuyini shesha kuyigunya authority yabo now uma uzelwe nguNkulunkulu uzelwe ngokomoya uzelwe ngokwaphezulu uzelwe forever ungibaba wakho everlasting father that's his name now you know because ngesikhathi uzalwa kabusha uya introduce kwenye family umuntu ozalwayo sokade engekho kwi family manishadile bese nithola umntwana you have got a new member in the family so that is why mangabe usindiswa uphenduka kuyajatshulwa ezulwini ngoba kwamkelwa a new member ngokwasezulwini manje futhi ezulwini I believe ngoba iBhayibheli alisho ukuthi kuba khona introduction uyothi uvula amehlo nje hawu weJohn anganoma sobe sibiza ngoJohn yini khona yabona weJohn yabona njengo Adam eqambelwana engazange afundele zathi mayiqhamuka zisho zonke futhi angaphindi ukuthi konje bengitheni lapha konje bengithe ikati yabona maqhamuka into efana nalo angabusasho ukuthi ikati ayibize ngelinye igama manje sifike ezulwini introduction ayizoba khona ukuthi uPetro ke lo uJohn Abraham lo noma no uyothi uvula amehlo ukuthi mawufika nje ngoba sokwazi ngokuphelela iBhayibheli lisho njalo sokwazi ngokuphelela masifika ezulwini tshela makhelwane sokwazi ngokuphelela masifika khona so esinye semazema ke zama benefits of salvation is to be born of God sibe nemvelo kaNkulunkulu ngoba sifuza uNkulunkulu oba sizelwe besides to sikhethiwe kukhethwa into ezizelwe sizelwe ingakho uPetro ethi we are partakers of his divine nature in your spirit kunemvelo kaNkulunkulu enza uNkulunkulu abe uNkulunkulu ngithi in your spirit where you are born again kunemvelo kaNkulunkulu within you angiphinde ukugcina so that is why kufuneka lento ukuba nemvelo kaNkulunkulu uparticipate in his divine nature uqala uexercise uyiphile phela ukhulume nesimo sincibilike ngoba uNkulunkulu mayikhuluma kuyenzeka now exercise ulingisa ubaba wakho uNkulunkulu ngoba uhlala kuwe ngaphakathi ngoma wakho ingcwele nikona ukhulumisa kaNkulunkulu ungakhulumisa kwabantu ngoba uzelwe uNkulunkulu manje lokho kuzalwa kwakho ukuqala kuyayivala leyo leyo kuzalwa kwesibili kuyayivala leyo kuzalwa wisdalo sisho kudala sekudlulile neqala kusezomndeni seyidlulile noma wafa uma wakho wafa eqalekisile akusasebenzi ngoba usuzelwe kabusha you are a new creation manje awusathinteki kulento yakudala ngoba uzelwe makuzelwe ingane ayinama record ngisho enkantolo ake kungavela athi lengane yangiqala ngoba ibizalwa namhlanje manje ana record la emhlabeni sinjalo nathi masizalwa okudala kudlulile kodwa uNkulunkulu akasikhumbuza ingakho esinika irighteousness yakhe ngoba mayisibheke ukuthi angikaze sone ngoba irighteousness ekaNkulunkulu nikhona bazalwane uNkulunkulu urighteous kusho ukuthi akasazi sona manje masinikwa thina as a gift uNkulunkulu mayekubheka athi angisiboni sona kuwo kade uhlulekile izolo awuniyezwa yini kade uthe kushibilika izolo kodwa akubheke through Christ angasiboni sona athi urighteous akhohlwe angagcini ngokuthethelela bese yakhohlwa sengikhohlwe ukuthi wawenzeni Nkosi yami engikhohlwe neziswa yikhipha azirecord asarecord hawu angina manje sekhona ngithi izinto wazenza asarecord engqondweni kaNkulunkulu khohliwe uNkulunkulu ukuthi wenzani wena nje okhumbulayo noSathane lokukhumbuza ngomthetho bese sangasafanele sibe sin conscious mase sisinisiwe kufanele sibe righteousness conscious sibe ne consciousness yokuba righteous before God ya samukele le uNkulunkulu asenze saba yiyo siyekele kade siyiyona uSathane lelo kwesinonusela elokuthi ungakhohlwa njalo wake wathi wena umtshela lezo zinto ziphansi kwegazi yabona konzoba nesibindi sokusondela kuye yabona ingane yes masikhula khulile ibe namahloni mayingcolo sinabukeni kodwa mayisencane hayi noma ngathi ayina ndaba iyahlekela nje idlala itoys ayina ndaba nje ayazi into kwenzakalani yabona be that simple before God yabona ungaphika uSathane ntazo ngikonkozela ngayo ubuso yashwa abantu
umntwana kaNkulunkulu period. Usindisiwe, uyazolile. Yabo? And then ngesikhathi uyikhuluma lonto, umeditate, ucabanga uhlala kuyona, izofana nawe. Uzoba yiyo. Yabo? Manje ukuthi siyavuka kusemhlabeni sisenyameni bela uma kwenzeka siwa phela ngosothini ngoba singabantu. Yabo ndizijalo. Zikwenza ube weak. Waphinde uyisho. Isho le uNkulunkulu athi yiyo, isho yona. Yeah, usho ugula uthi ngemivimbo wakhe ngiphilisiwe. Ngoba you will have what you say. Especially when God has said it. Take what God has said and say it to yourself. Say what has been said. Say what has been said. I say what you have been said. Unelungelo ngefaith Nkosi yami sengena kwendawo. Unelungelo ngefaith ngoba uNkulunkulu unikele zonke izinto. uNkulunkulu sekunike konke okudinga kuloko kuphila. Ngithi uNkulunkulu wenze njani? Yeah. Nokuphila okuphakade kusho ukuthi spiritual life is fully supplied. Fully supplied. Noma ungasacelanga uNkulunkulu once we declare lonto wathi ngegama lika Jesu nginemoto yokuya emsebenzini nginemoto yokuya emsebenzini uNkulunkulu akakuzwa udeclare ukuthi unemoto ukuze uthandaza yabo uzumthandazo la kuwe ngegama lika Jesu Kristu nginemoto uthi uzovela pha kunandaba nginemoto uNkulunkulu angiphe yona ngoba ngeke akuphi uJesu bese ehlulwa ukunika imoto. It's a lie from the pit of hell. Yasobhani lapho. Yabo ngeke akunika izinto ozofanazo uye nazo ezulwini ahlule ukunika into ozozishiya. It's a lie. Ekufuneka siyifunde how to exercise faith, how to live by faith, how to talk faith language. Faith language. You can't speak a faith language ube. No. Akwenzeki. Mozokhuluma language yefaith matsiteki. Akwenzeki ukuthi nesimo besides God only the message of faith. Nesimo silindi ukuthi uthini. Isimo simi kanje silindi order from you. Angiphathi khona makothi in the name of Jesus yonke into iba alert ukuthi uzothina emva kwalokho. Ngoba uyabusa kanye noKristu. Ubusa phezulu kwezimo, phusa phezulu kwezikhathi, ubusa phezulu kwensuku neminyaka. Ngenxa ukuthi unombuso ongene kuwe, ubusa ngawe, uyena obusa ngawe. Mawufuna ungafuna ukubusa phezulu kwempilo, lithi iBhayibheli we reign in this life through Christ. Mawungafuna ukubusa ngalendlela uKristu afuna ubuse ngayo through him, uyamcima umoya ongcwele. Ngithi menze njani umoya ongcwele? Uyamnyathela acimeke athule. Zikudla izinto ezikhona umoya ongcwele. Unkosikazi ufakazi bazalwane. Ngohlala ngitshela nje. Yabona ngikhuluma ngehealing, ngikhuluma ngani. Yabona umuntu ongakwazi ukuhlwana nefaith mangikhuluma. Ngoba ngiyangibona ukuthi ngiphila yabona into the just issue iBhayibheli isho 4 times ukuthi the just shall live by faith. 1 time in the Old Testament, 2 times in the New Testament. 3 times in the New Testament. The just shall live by faith. The just shall live. So into iqiniso ufakazi ababili noma abathathu. Mase be4 lapha ukusekho ungabasa. They justify le justification ebengikhuluma ngawo. All the righteous people shall live by faith. Makuthiwa asike isikhaya lesilolelo wena esophumelele lokho kuyifa labalungileyo bakhe. Yabo yifa ashonso ngiyifa yifa. Angathi makufika inkinga utatazela phelelo ukuthula. No. Akube yiyona ephelelo ukuthula mangabe inakho. Yeah, akube yona egodolayo phambi kwakho inkinga. Ungakulinge ugodoliswe inkinga.
Ngiyakuvala lokho kuba unoJesu phakathi omkhulu onikwa amandla ezulwini nasemhlabeni nangaphansi komhlaba. Ula phakathi kwena. Manje exercise that authority that God has given you. Unikwa ama-authorities kwaze kwakabili. Unikwe authority yokuzalwa ukuthi umntwana kaNkulunkulu. Wafika uJesu wathi nginike authority phezu kofezela amadimoni lawo nenyoka. Na wonke amandla esitha. And nothing by any means nangokuthakatha any means shall hurt you. Ibambe lo nto ifaleni. Mayithi nje inyanga ulibambe lingashoni uthi by any means. Not by any means will hurt me. Nothing. Listen to the Bible lapha ku Psalms 34 I think verse 19 bangaphosisi. Lithi ziningi inhlupheko ngoba simasila emhlabeni. Ziningi uthi uDavid yena uma impi imisa ngakimi kusho kuzibutho ngakimi kimi not ngakithi uyedwa. Ibutho. Kodwa abangakuye baningi unabamelene naye. Yabona? Noma impi imisa ngakimi angesabi. Impi singabaka Psalms 91 thina. Ufuna kumculo umusho noma uyamemeza uphume phandle umemeza Psalm 91. Uma mashaba nje bese emotweni wafikelwa ukuthi nje akasho Psalms 91 amusho. Kanti bazosinda cebesho engozini yayizoba isiphihli. Yavalwa uPsalms 91. Manje ngayithandazela ke lonto kathi Nkosi umuzungu wangu noma ngiwangilingayo kodwa Nkosi ngiyacela umkami Nkosi yami angaphuki ngisho ithambo. Ngihlale ngimtshela ngithi hey akufanele kukhule wena anginasithembu. Ungangilingi. Ngisho usama ngemoto kanti isicapha kasivalile ngithi hey ungangenzi. Anginasithembu. Glory to Jesus. Ngoba naba siyayizwa le ndaba. Uyayizwa lo ndaba le. These are benefits of salvation. Say these are benefits of salvation. Yeah, you are a new birth, you are a new creation and you are born again. And your being born again is supernatural, it's spiritual, and your Father here is your everlasting Father. Now, salvation is an adoption into God's family. Adoption into God's family. Sengizophetha bazalwane, adoption into God's family. Ukumbona umlungu ehamba nengane emnyama nenibabona yibona abathanda ukwenza le nkonzo ye-adoption. Uyenzela zonke kwakumthetho ngaleso sikhathi eRome ukuthi ma adopt umntwana umthetho uqina kakhulu ngaphezulu komthetho uma ngabe we responsibility phakathi kwakho nengane zakho zizalayo. Kodwa lengane eadoptiwe umthetho ngalesi sikhathi seRoman Empire very strong. Kwangafuneki nangeyiphutha ukuthi izizwele ukuthi ayizalwa like. So now we have been adopted into sonship, we are adopted into the family, and always to balance, double, because see adoptwa sizelwe futhi at the same time. Yeah, as abantwana baNkulunkulu sikuzalelwe lokho, as the sons of God adoptelwe lokho. We are adopted into sonship. We are sons of God. We are sons of God. Yeah, no more you are a son of God spiritual, because in Christ there's no male and female. The spiritual part of you ehambayo mabe uhamba emhlabeni ihamba ishiya umzimba ayina gender. Greet your neighbor and say hello son of God. Hello son of God. Hello son of God. You see. So we family, we genealogy entsha. We family entsha. We genealogy entsha. So each generational case ayisasebenzi kuwena. Because now inqanyulwe ukuthi uzelwe kabusha. And ke esingizema eternal life. Asho so eternal life. Eternal life ayisho eternal existence. Ne eternal breathing. Isho the very God kind of life. The highest dimension of life. When we check in Greek, it is Zoe. Zoe is a type of life. I think we've got animal life, plant life, human life,
asifani ama-levels alezi impilo. Impilo yezinto ey'tshaliwe noma ey'milayo nempilo yezilwane nempilo yomuntu akulingani. Thina siphila impilo engaphezu kwempilo yey'ngilosi, amakherubhi namaserafi, ngoba nawo ayaphila amakherubhi, iy'ngilosi zikaNkulunkulu nedalwa zezulu nazo zinokuphila, kodwa i-dimension yokuphila esinayo thina ile uNkulunkulu aphila ngayo. Njengoba uNkulunkulu ophilayo nje, impilo yakhe ayiphilayo usihlephulele sibe nokuphila okuphakathi, onendodana unokuphila, ngoba indodana ithi I'm the way, the truth and the life. So the very life which is Jesus himself, life, Jesus, person, is in me. And the type of life engiyiphilayo sengikholwa kuthiwa is Christ living in me. It's no longer I who live, but Christ is living in me. Manje akubonakala ukuthi khona ophila kimi. Ngomuntu ophilwa idlozi uyabonakala. Ngisho umbingelele uthi gogo ena 12 years ninjani kodwa gogo naye lokho ezamula uyabona, ngoba manje kufuneka ecace ukuthi akusaphili yena, sekuphile enye into kuyena. Manje yini kuthuleke mase kuphila uKristu kithi? Yini amadimoni angatatazeli makuphila uKristu kithi? Jesus, asirelease lento kaKristu ophila kithi, asiyikhulume, si-exercise authority kaKristu, ngoba uKristu uthe all authority is given unto me both in heaven and on earth, and that Christ is in me, and that Christ has risen from the dead. Now since he has risen from the dead, that is why ngesikhathi ngimamukela ngavuswa ekufini spiritual. Univusile nani benifile, ngoba uqale wavukela mina na uvuka kimi. Ngokuvusa mina ngifile spiritual, ngivusiwe kwabafile spiritual, sengiphile kuphileni okusha, sengumntwana kaNkulunkulu, sengiyindlalifa kanye noKristu. Izemazema zonke lezi ngintshela zona. Tshela makhelwane, uyazi usitshela izemazema le yonke lento ayisho. Izemazema lezi esitshelwa zona. Malibonga igama lenkosi. Now eternal life, you receive it, everlasting eternal life. John 3:16, 1 John chapter 5 from verse 11 to 12. Indwelling of the Holy Spirit. That shows indwelling of the Holy Spirit. That shows indwelling of the Holy Spirit. He is indwelling. What does it mean to dwell? Are we being visited, or is he paying a visit in us? He is what? And now the Bible says he will dwell within us forever. The indwelling of the Holy Spirit is when the whole Godhead is in me through the Holy Spirit. The indwelling of the Holy Spirit in me. Njobu hamba nje uhamba nezema sikaMoya Ngcwele, or represented the Father and the Son in you. Yeah. Ishayile izandla mawuthanda Lord. The indwelling of the Holy Spirit. The indwelling of the Holy Spirit. The indwelling of the Holy Spirit. Not the Holy Spirit paying a visit. You can't afford to be mungu. With the indwelling of the Holy Spirit. Ungayazi into oyiphethe lento ekwenza ube mungu. Ube nama mood swings. Uba unpredictable. Ushintshwe isimo, ube i-thermometer instead uba ube i-thermostat. Igiza ine thermostat. As long uyishile nje noma ungahamba isonto lonke, izolokuyizwa ukuthi awungathi amanzi abantu bese iyazistarta futhi. Ine gauge, ine thermostat, ine element bese ba ne thermostat. Mayizwe ukuthi amanzi asiyabantu yakwazi ukwasenza. Kunaka sebantu bese kicker i-element ukuthi iphinde washisisa amanzi. That's the thermostat. In the moment, kushisa iyaphakama nenibona the moment. Makushisa imercury yakhona iyaphakama ithi. Uma kubandi yehle, ayikwazi ukuyicontrola nje imele. I-controlwa environment. Asibona bethe buzimakhelwane, are you a thermometer or thermostat? Where's it? Kufuneka ume nje ube wena nje. Ngesikhathi isimo sibande eminyango wena ufudumala. Njengabantwana bakwa-Israyeli, uMoya Ngcwele wayi-thermostat kubantwana bakwa-Israyeli. Ebusuku kwakubanda kakhulu, emini kushise kakhulu, ehlane babehamba kulona. So that's why uMoya Ngcwele evela ajika beyifu baphole, babe neclimate yabo within a climate. Ebusuku makubanda avela beyifu lomlilo.
Bafuthumale ngesikhathi abanye beqhaqhazela amazinyo bona baba. That's what the Holy Spirit does. Mayifike empilweni yakho. Sithi must better kodwa ube nepeace we. Yabo. Kodwa environment yakho ayivumelana njengoba Paulos no Silas ejele babeboshiwe beshayiwe futhi kodwa they were singing, they were praising God. Yabo? Bengahambisani nesimo abakuso sasejele. What happened? Lesimo sasejele sanyakaziswa ilesimo abanaso. Amaketanga ayibabophile alisho ukuthi aqhabuka lithi awa. Iminyango yasejele idazi njani iminyango yasejele? Qhu yavuleka. Bengazange bayithinte. Ingoba bavumanga ukushintshwa iclimate abakuyo. Ungashintshi nawe. Noma isimo sithi kunebhodlela lamanzi efridgini, gcwalisa ifridge by faith, speak a word there. Speak a word there. uNkulunkulu ancama hlehlisa izwi nomhlaba to provide you. Angenza noma yini to provide a person omkholwayo ngeqiniso. You are unstoppable. God will perform a miracle. He will intervene on your behalf. He will show himself strong on your behalf. We exalting king before God. You must exalt God before king. Yeah, and you must mean it. Uzusho uthi inkinga ndini inamadlebe okuzwa wena ngoba umsendaweni kaNkulunkulu. Uzokuzwa nomoya wasolwandle uyakuzwa. Yonke into yadalwa ngezwi iyakuzwa makhuluma. Yonke into yavela ngezwi izokuzwa makhuluma. Cancer kufuneka ukuzwe. What in the name of Jesus, that name is above that name, cancer. Now you can say, cancer, bow down your knees before the name of Jesus. And take my instruction right now. Get out of this body. It is the temple of the Holy Spirit. The more look ukhothi izwi lenkosi. Yabona? Yabona? Umoyingcwele akukhumbuza ukuthi ithempeli kaMoyingcwele. Utshela uSathane kahle kakuhlala you are trespassing. Kuhlala abantu abakhula, kuhlala uMoyingcwele la. Indlu kaMoyingcwele la kuyona izifo. Ukhipha amehlo uvikele ilungelo lakho ulwele ilungelo walithengele esiphambanweni. uJesu wahleshulwa nawe shaya phansi konyawo uthi inkosi yami yahleshulwa ukuze ngiphile. Angizuvuma izifo noma kanjani. Yasetshenzelwa lento engiyona njengoba ngiphila nje yasetshenzelwa. uNkulunkulu washaya umhlane kwahlephuka inyama ukuze ngiphile kwecancer. Cancer, you better go right now in the name of Jesus. Angifuna ukubona right now. Yeah. Makunemali kufanele iphuma. Into nje kufanele kubaleke akufanele ukweletana noNkulunkulu. Ashonso ke akufanele ukweletana noNkulunkulu. Yabona. Kunzima ukuthi uNkulunkulu akubusise financial uma unenkinga yokunikela. Noma nje uNkulunkulu uvela khuza into edlayo edla imali yakho. Uma wena umethemba. Hayi ngoba efuna imali yakho uNkulunkulu ufuna inhliziyo yakho. Ngoba where the treasure is, that's where your heart is. Yabona? Mabe imali yakho la imali yangakhona iya la kukhona khona inhliziyo yakho. Ma uNkulunkulu ebona ukuthi wena uyamkhonza nangemali yakho, uyamkhonza nangemali yakho, uyabona ukuthi lo muntu akangikhonzi ngendebe zamlomo nenhliziyo yakhe la. Ma ubudget bese uqala ngoNkulunkulu kusho ukuthi uyayazi into oyenzayo. Awu nikhona abazalwane? Ngithi ma ubudget busuthi inkosi wena kuqala. Yabona? Yeah, kuyasiza futhi nokusuka ekhaya senikhulumene noNkulunkulu uzomkhonza ngamalini. Utshele nemali sesiyokhonza manje. Hayi ngifuna kwaSpares. No, siyenkozweni. Wait. Ngoba imali iyathanda ukukhuluma, ikhulumisa ekhukhwini. Ithi angiphumi noma kanjani. Uthi hey, angizukuzwa ngawe wena. You are not a master to me. God is my master. You are my servant. You mammon. And if you make money to be your servant, it's a very good servant. You make your money your master, is a very bad master. It's a tyranny. Ingakho iBhayibheli lithi ukuthanda imali kuyimpande yakho kokukona. Uyogila imkhuba uma umamoni ebusa impilo yakho. Uyoqamba manga nala ngasafune khona. Uyokwenza izinto eziyokubophisa ngeimini ngoba ufuna imali. Funeke ibe sendaweni yayo. uNkulunkulu abe umaster, yona ibe yiservant.
And not serve God with mammon. Serve God and mammon. No, serve God with mammon. Tell mammon, now we are going to serve God. We are going to worship God. You begin to trust God. Hallelujah. For your money, not trust money. Oh, with your money, you trust God. Not trusting money. You trust God with your money. And silver and gold belongs to God for you. Nangis, asitheng lutho ezulwini, but there's silver and gold that belongs to God for you. I say for you. Akusho kumina Nkosi yami ngoba ngikhala amazwi njengengcuba nje. Mina ngiyahlupheka. You must repent. I say, you repent. Repentance akuyona ezono kuphela. I-repentance yokukhuluma, yokucabanga into wrong ephambana nezibhalo. Yabo? Lento yokucabanga ukuthi uyahluphekela kusho ukuthi iphambana nokuthi wena uNkulunkulu ukwenza indlalifa yakhe. Yabo? Manje you must repent. Tell your mind, change now. The word of God does not say what you say. Let the mind of Christ be in your mind right now. I'm telling you right now. Now the word of God is the mind of God. I say the word of God is the mind of God. Sometimes kufuneka ufunde izwi lenkosi as if you are reading the mind of God. Because you allow the mind of God to be in your mind, then it becomes the thoughts within your mind. Thoughts, and those thoughts become words. And those words become actions. You act the word of God because your mind says yes to the word of God. There's no argument between what God says and your mind. Your mind now is spiritual. You know? There's a renewing of the mind and then the repentance of the mind. For the mind to be renewed, it must repent. For the mind to repent, it must be renewed. So repentance is the duty of the Holy Spirit to convince you by the word of God. Giving you the truth, ufinyelela kulazini iqiniso, khona iqiniso lizokhulula. Nikhona bazalwane? Yeah, ama facts of life awakhululi, kodwa iqiniso lika Jesu liyakhulula nalo. So we slaves of poverty uneqiniso. Ngoba uneqiniso unazo zonke into eziphethwe iqiniso. And uNkulunkulu is ready to provide you with all the needs that you have. And more than that, he's able to do exceedingly abundantly above all that you ask or think. He's the God of abundance, more than enough. How much more? The Father which is in heaven. Imanina nibabi nenzela abantwana benu izinto ezinhle nibasesikoleni nibathengela konke nibathengela igrosa nibalalisa empedeni namashita nibaqashela uanti babageze benze yonke into nibenzele ukudla abantwana benu. How much more? Say how much more? Hamba nalelo gama lika how much more? The Father which is in heaven. Onika bacela kuyazi abanike the best of his, abanike umoya ingcwele, abanike ukuphila okuphakathi, abanike uthethelelo kwezono, abanike umlungisa, abanike the best that he has. How much more? How much more? Yeah, if you being evil, if you having mistakes, if you pelelwa endleleni sometimes nothando luphele kodwa ukwazi ukwenzela abantwana bakho kuhle. What about God? Ingakho ethi ukuthi Isaiah chapter 1 ngondlile ngikholisile kodwa abantwana bami bangihlupukile. uNkulunkulu uyondla wondla ngisho inyoni zezulu angazange azizale azidalile ayifuyile. Wena awufuyiwe awuyona impahla efuyiwe. Wena umntwana kaNkulunkulu indlalifa futhi kanye noKristu umenzele inyoni zezulu. How much more? Phuma manje kule mentality yokuthi uNkulunkulu wakwabela ukuthi uhlupheke, wakwabela ukuthi nje udonse ngodizili. Sengaze ngakwamke isiphambano sami ngisithwele. False religion, demonic religions. Phansi ngalo religion enjalo. Ngoba uzokwenza kanjani ube sibusiso kwabanye na usasokola. uNkulunkulu ufuna ukubusisa even above what you can contain so that the overflow izotholwa abanye. Ube isibusiso kwabanye. Awu nikhona bazalwane? Ube nenhliziyo nje yokubheka abantu abahlupheka uye nakushe old age home uye uphethe izinto lapho. Ngoba we have got more than enough. Obana bathi yes Lord. Angeke ngizisho zonke lento ziningi. Bengisekunamba bani konje? Yo. Jesus. Bengisek number 7. Manje zu 22 zonke lezi. You have an access to God. Kule salvation. That's right. Sine access uNkulunkulu. We are delivered from the kingdom of darkness. Asho nje delivered.
kusho ukuthi uSathane asalawuli phezulu kwempilo yami. Akana say phezulu kwempilo yami. Akasangibusi nenkanuko zakhe yonke into namademoni akhe yonke into akuna power over me. I'm delivered from the kingdom, domain of the king Satan, the prince of this world, the king of this world. Idomain yakhe ayisebenzi phezu kwami. You can't dominate me, Satan. Funeka sifunde kule dominion ukuthi izinto ze-dominion of darkness azinamandla phezu kwami, noma izifo ekuthiwa zilapheki, noma iqalekiso, noma yini namadliso, noma umeqo, akusebenzi konke. Ngithi akusebenzi konke. Noma ngakhala isikhova sithi ungethuki ngalendlela othuka ngayo ngwakakhona. Sukuma njengendlalifa yezulu. Akusaphili wena uKristu ophilayo. Uthi hey, in the name of Jesus, out. Nya uzothola sesihambile. Ngoba inkinga yazo zonke lezi zinto igama lika Jesu. Igama lika Jesu. Tshela makhelwane igama lika Jesu. Now we are redeemed. Asho ukuthi we are redeemed. Yeah. Esingizema leso. Redemption, means again to buy something back, to buy something from the marketplace, to buy a slave from the master, to set that slave free. Must figure out when. So we have been redeemed by the blood of Jesus. We have been bought and paid for by the blood of Jesus Christ. Sithengiwe, sathengelwa. Ngegazi lika Jesu Kristu. Asisebona bethu kuthengwe ngisho imizimba yethu. My whole life is belonging to the new management. Sengibelonga la ngithengwe khona. Ingakho manje kungasekho silingo singavele sisuke nje la sisuka khona siqonde kwena sekufuneka sidlule kuNkulunkulu avume ukuthi sikulingene. Lithi iBhayibheli akayivuma ulingwe ngokuphezulu kwamandla. Kusho ukuthi sekhona kufuneka avume before ulingwe. Kukhona umuntu ovele ofuneka asibuke isilingo ukuthi i-outcome yalesi sibusiso izoba correct. Mayibona singaphezulu kwakho asireject. uSathane aphindele emuva naleso silingo. Bese kusisilingo esilingana nawe. Akayivuma ulingwe ngokungaphezulu kwamandla. Uthembekile kuloo ndawo. Futhi uzokwenza nendlela yokuphuma lapho. Amadimoni akubonisa ungaphetsheya. Ngoba you are no more under his kingdom, including a sickness and disease. Unelungelo lokuthi asike isifo songibamba mina. Angiseyona we kingdom of darkness mina. I'm set free from that kingdom. Colossians chapter 1 verse 13. Kikishiwe embusweni obumnyama la kugcwele khona yonke into amadimoni yonke na. Kwakwathi kwakaSathane. Instead mina oxosha uSathane ebantwini. Imina ochitha imikhukhu kaSathane. Imina oshisa amasimo amaFilisti ngomlilo wasezulwini. Ngifika abantu bengasalali beklingwa izinto beklewula ngifike mina ngivele ngithi thy kingdom come Lord, thy will be done in this house as it is in heaven. Wena Sathane hamba nombuso wakho sekhona umbuso wezulu la. Sekhala sika Jesu isicathulo. Ilungelo imandate esinikiwe to establish ikingdom kaNkulunkulu lapho ingekho khona. Sikhahlele ikingdom obumnyama sifake ikingdom kaJesu. Basindiswa abantu babe nekingdom yasezulwini. Yeah, into kade basho nabo bathi solo kufikile umkhonzi kaThixo siyalala like bekhewula ngishintsha lezi zinto befike ebusuku zikhinge ngishintsha ngisho nami ngigcwele umlilo ngiambassador yasezulwini ngithi ngeke ziphinde mayiphinda nginika igama mayiphinda nginibika naligazi likaJesu phuma phandle bakuthi phuma phandle ulifefe igazi likaJesu ngikunika ikhali manje uyisebenzise noma ngikho uyiambassador amawunjalo. Awudlala kudlala. Tshela makhala uyoqala nini ungena emzini? Ufika abantu bekhulu baphilisa, ngoba lamandla kanti awukwenzani lamandla? Mbuzo. Uyoqala nini ungena emzini umuntu uthandazela abagula baphila? Uyoqala nini? Hayi mfundisi ngathi nami kusenzima nakumina nje. Namanje ngiyezwa nje iqolo seliqalile leyo nto yalo. Phela mina ngumuntu weqolo. Awusena umuntu kaNkulunkulu lo nto yakho. Uyoqala nini kwasebenzisa lamandla angaka? Ngoba ngabe uba kuthiwa uyasebenza ngabe sina indawo ukuhlangana.
manje lokuza wena wedwa kanti uphethe into kuthiwa lezi sibonakaliso uzolandela abakholwayo bonke abakholwa egameni kaJesu bolandelayo bobeka izandla phezulu abakholwayo bagula abaphili babeke bakhipha amadimoni. Ngicela uphamzandla mawuthi I'm ready uthi uNkulunkulu angisebenzise ngobani ungasiphamisa uma ungalokhuza kahle abanye bathi ngathi uSathane uthi yithi kancane ungalokuthi uvele yithi nje wenzele umfundisi uthi abone ukuthi nawe uyaphakamisa uNkulunkulu uhlola inhliziyo uyakubona mawuganga ndibona uyakubona mawudlala ku serious lento yafela esiphambanweni kongadlali kwafipha ilanga kwaqephuka amatshe kuyolanda indaba yakho musu mayingafeli wena ke irastela kwena ngoba isibindi nikhona bazwana ne confidence yalento uzoyithola ngokuyipractice yabo uqalela ukuthandaza umuntu ophethwe amahlo uqinisa uthandazela impumputhe engaboni sengisho wena mina ngoba kaphiliswa wena lo muntu uphiliswa uJesu omamkele ngoba kusaphila wena uKristu ophilayo yeka lento okutatazela engasaphili wena nangatatazela swayini ngoba akusaphili wena uKristu ophilayo hawu nikhona abazalwane ya ukwamkela uJesu njengokuthwasa ungeno abaphezulu not abaphansi this time ukwamkela uJesu ngiyanithwasisa njengesangoma esikhulu unamkela abaphezulu not abaphansi ngithi ngiyanithwasisa njengoba ngikhuluma nje yabo it's now or never ngiyanitshela it's now or never yezwa mama Mongcolinda ngekhomba manje engathi khona umuntu ongaphathekile kahle lapha ekhaya khona umuntu omaziyo ongaphathekile isihlobo lapha kwena ukhona uzomuthi Mongcoli hamba ubeke izandla khona uzobona ukuthi kwenzakala hamba ubeke izandla manje uyakuduma Mongcoli usheshise futhi ungenze yini nangu Mongcoli ekuthuma hamba ufike umbeke izandla uzobona ukuthi kwenzakala ungambuzi ukuthi usindisiwe noma ngasindisi uJesu wayengababuzi beka isandla kwenzeka isign bese ethi ha kanti iyasebenza lento sengiyayamukela sometimes nalezi inkinga zilokuze kunamathele ingoba ufuna ukuthi uNkulunkulu akusebenzise uqaqe inkinga zabanye ya iyeke lezi inkinga ezikubambile siyeke usukhulumile nazo wathi ayihambe manje sesibhekene noNkulunkulu hamba yoqaqeza laba uye unazo kodwa yoqaqeza abanye ngoba henye indlela ukuthi uthi uyaphenduka asisekhe zakho lawo niyangizwa kahle niyangizwa futhi nizoyenza uMongcwele ngeke awaqamba amanga uyangitshela ukuthi bazoyenza khona bazoyenza la lindela ubufakazi obukhulu obunamandla yeah so bese waqedela ama benefits kodwa so far lama benefits can change your life right now just to know ukuthi kanti lama benefits alensindiso enguyo makhulu ngalendlela ngene access yokungena kwingcwelelo ngikhulume noNkulunkulu ungabikho ngisho uMaria ozoba phakathi kwami noNkulunkulu ngithi kuwe kungabikho ngisho uMaria lokuthi awu Maria awusiyele kuNkulunkulu uyosicela no uJesu akasho njalo uthi nelungelo lokungena nina nikhulume face to face noNkulunkulu ngesikhathi uguqile kuquqa umzimba kodwa umoya ucross amafu yongena ezulwini kwelesithathu niyoxoxa noNkulunkulu ngesikhathi uthi amen uyabuya umoya wakho uphethe into zezulu ufuna ube nalo picture ube nalo vision ube nalo film edlalayo ukuthi ngesikhathi ngithi ngivala amehlo ngiguqa ngiyangena ngomoya kwelesithathu umoya wakho knows no distance umoya wakho bebambisene noMongcwele umzimba nje othi mawula ube la kodwa umoya wakho uyakwazi ukuba sezulwini amadimoni ayakwazi ukwenza lokho baphume emzimbeni bawuganga ya bahambe usuku bonke bobuye ekseni ngo3 uthi wena ulele kanti uba umzimba wakho ubanjelwe idimoni mhlambe ubanjwe iphathi ethile maybe his soul but nje ngoba akakholwa ispirit sakhe siphumile siyoba nomhlangano emkhathini uthi wena inganilele kanti ayikho la if they can do that kwa Satan not we can do it we can do more uhambe yongena esibhedlela ula usekhona la endlini
uthi ngiyangena manje esibhedlela ngegama lika Jesu ngiyangena ushintsho uPaulos uthi noma bengifisa ukuba nani ngokomzimba ngibe khona nani phakathi kodwa manje angikwazange ngibambekile manje kodwa ngomoya ngikanye nani ya no Eliya kwakusho njalo inkosi yaseSyria ithi ubani lo esithi sikhuluma imfihlo zokuhlasela kwaIsrael ubani lempimpe lapha phakathi kwethu kanti cha umoya womprofeti usuke ukhona emhlanganweni. So you must know very well ukuthi akwazi uye eLondon ula ya uhamba nge-aeroplane kaMoya Ngcwele uhamba uyongena eLondon ufike wenza umsebenzi khona uthi manje ngiyamkhipha esibhedlela lo uyaphuma esibhedlela eLondon ngiyamkhipha manje igama lika Jesu because the born again spirit knows no distance and time. It's your body that is subject to time, not your spirit. In your spirit there's eternal life. Your body is still waiting for that. When Jesus comes, so told him, but your spirit is there already. As Christ is, so are we in our spirits. We are exactly like Christ. We are perfect. We are partakers of his divine nature through our spirit, our born again spirit. Our born again spirit must be activated. Our born again spirit must be activated. As many as you know, these are benefits of the Holy Spirit, of salvation. These are benefits of our salvation. These are benefits of our salvation. Now we have to ask the Holy Spirit to make it an experience, to make it, which way can I? It's a possibility. It's already a possibility in my spirit. So in my day-by-day life, it must be a possibility, an experience. I must live this kind of life, of victorious life. Victorious life. Victorious life. Impilo represent Christ. Kade ngikhuluma nabazalwane eGauteng ngithi awukwazi ukupresent uKristu ungakamrepresent uKristu. Kufuneka umrepresent babone uKristu kuwo. Upresente into oyi-representative yayo. uKristu abonakale uhamba uyithulele. Uyaqamba uyavula umlomo uyampresent ebantwini. Vele uyi-representative yakhe. Sebembona kuwe baze bakubuza ukuthi mntanami uyakholwa yini. Uthi ma ubonani uthi no ngisuke ngathi mangikubuka ngabuka ngathi kunekhethini elimhlophe. Engathi basho izinto ezihlukahlukene abantu ezichaza ukuthi uNkulunkulu uhamba nawe. Ngibona isizotha nje angikwazi mntanami ngixolele mangikusukela kodwa nje content mangikubheka engathi uzosho something evele ezulwini mntanami. Singahlali nento enkulu kangaka. Sigodole nayo. Kuhluphe komakhelwane esiphethe impendulo. Agula umuntu azafe uyofika emlindelweni. Kanti befuneka ufike saphila angabe safa ngesikhathi ephila kusinisa umndeni wonke. Ugule nento zethu simshunqisele ngayo yonke into ayizange isebenze kodwa kunele kwafika lo uNkulunkulu wakho washo kanye salala ubuthongo sesiyayifuna lento the whole family ungene nefamily kulandela family of 20 ingene la ngomuntu oyedwa. Siyamlibazisa uMoya Ngcwele ufuna ukuyenza lento. Kithi silibazisa uMoya Ngcwele sifuna ukuyenza lento. Ngibongisa manje eBrazil abanye abazalwana emveni kwemvuselelo enkulu especially abantu abasha kungathi bekuyinkonzo yabantu abasha bethandazela abantu even estratweni bathandazela abantu ukuphuma amademoni on the street bajabula abantu babe rejoicing bane word of knowledge and word of prophecy ba propheta babuka abantu babatshela into zabo bathi wena uNkulunkulu ukuthandile uphethwe into ethile engakamtsheli athi uMoya Ngcwele uyangitshela uphethwe into ethile. Wena udle i-treatment ethile uyakholwa ukuthi uNkulunkulu akusindisa njengamanje umuntu esezwile ukuthi kuthiwa uphethwe yini enga hawu ebese vele hayibo ngiyakholwa phela faith comes by hearing njengoba usukhuluma kanje ngiyakholwa ngoba manje awutshelwanga umuntu ngami ukuthi njani bengizama ukuyifihla kodwa wangibona uJehova manje ke uNkulunkulu ungihlanganise nawe ke mntanami ungihlanganise nawe ukuthi ngikukulethele izinto kade uyithandazela. Mase uqedile umthandazelo busuthi uyamfuna lo Jesu osekuphilise njengamanje umvu makufuneka shaya ivosho ungasagobeki uthi shaya ivosho manje la kuSmith Street shaya amangala athi hayibo hayi angisezwa ya uJesu lo engimphethe kwenza izinto abantu le generation namhlanje iyafuna ukubona i demonstration
And the ability yalo demonstration is waiting for you. It's right inside you right now. You can do something. Uthi moyingwela ngitshela ukuthi uyasitatazela nje kodwa you can do it. If you receive what I say, then you can do it. And go and practice what I say, then you will see. Yabo umama nje uzobuya nobufakazi. Ungasho sesendleleni uthi ngiyeza. Wena sifo esibambe isihlobo sami ngiyeza njengamanje. Ungasuthi uyafika isifo sesibalekele wena asibalekeli wena sibalekele uJesu omphethe. It's not about you. It's about Jesus. It's not about you. It's high time that uJesu wethu must be seen, known, glorified, abajazwe uNkulunkulu wethu. Bathi asikaze sikubone nje. Kufuneka abantu basho njalo. Bathi dala ngisonto kodwa ngaze ngibonte nje. Ngithi this is the season, this is the time yokuvela kwamandla kaNkulunkulu ngebandla lakhe. And funeka sibe nendlebe yokulalela, sibe ne-communion with the Holy Spirit. Yabo, si-communicate with the Holy Spirit, akhulume nathi, sikhulume naye. Asitshele into ezizayo zingakafiki. Sibe ne-communication, sibe ne-relationship noMongcwele. He's a person. Khuluma nje, ungalokho uthi baba, sengisa kuweka ngelutho. No, yema kanjalo. Yabo, nelungelo futhi ukukhuluma noMongcwele, uthi Mongcwele, Mongcwele kunje uhamba kanjani makunje Mongcwele ngenze njani ngithathe le business noma ngithenge lapha la noma ngithatha le course ngenze njani Mongcwele umenze Mongcwele abe a partner with you in every way, in every decision that you making. Lithi iBhayibheli lithi iculo ezintweni zonke buzani ezintweni zo buza intando yakho akungabi iculo ngenze njani namhlanje mawuvuke ekseni what is up for today Lord, what's up for today athi hayi namhlanje kuzoba ukuthi nokuthi vele uyemsebenzini vele it's kuyaziwa kodwa ube nakho ni what's up for today. Yabo umuntu sometimes uzothandazela umuntu othile ekathi ungazi yena wena ukuthi uyadinga umthandazo. Sometimes lento yokuthandaza in tongues usukuthandazela ingqondo into ingqondo engayazi ukuthi kufanele ithandazele. It's your spirit praying by the Holy Spirit to God. Uthandaza into kathi ungayazi ukuthi iyadinga ukuthandazela. And lapho uthandaza izinto eziyimfihlo ingqondo ayinasithele. Ngesikhathi ingqondo ingenasithele ama spirit afuna ukuhlasela engqondweni awukuziduthini. Ukhuluma a secret language noMongcwele. Ukhuluma something secret. Mhlambe khona umuntu ohijackwayo ngesikhathi uthandaza ngeyolimi ngoba umazi. Yabona? Uzozusexoxela kusasa athi ngesikhathi esithile kuvele nje ngahlaselwa bahijack imoto. Ngabona sebebaleka ngazi babalekani. Uthi uyacabanga ukuthi hayibo lesikhathi uMongcwele angivuse ngaso wathi ngithandaza. Yabo? So kufanele simsondeze uMongcwele abe umngane. Kufanele abe umsizi, abe umduduzi uMongcwele, abe uthisha, abe umkhumbuzi futhi, abe ngamandla okwenza lento esho uNkulunkulu. Ngoba uyasiza ngisho sesithandaza. Ngoba sosuke esibhede emthandazweni, uyena osinika amagama ngoba wazi ingqondo kaNkulunkulu. Man, you must stand as under the unction and the power of the Holy Spirit. Our life will never be the same again. There have never been a time, let's think khona uMongcwele njengalesikhathi. Yabo? Without the Holy Spirit uzodlala ingane, uzodlala inyama yakho. Yabo? Uzodlala amakakade akho. Yabo? Uzodlala ibitterness, uzodlala unforgiveness. Uzodlala uba umuntu kanti wena usungumntwana kaNkulunkulu. Uzoba umuntu uphaqa. Uyibandele. Yabo? Wenqene nenkonzo, kodwa uMongcwele uyayishintsha yonke lonto. Ngoba manje wenza ukuthi ungayifezi inkaniko zenyama. Mawuhamba ngomoya nje awuyifezi inkaniko zenyama. Noma inyama ingathini ayisenamandla phezukwakho ngoba ulawula uMongcwele. uMongcwele uyakwazi ukudila nalento ekuhlulayo. Ngithi uMongcwele batabasha uyakwazi ukudila uNkulunkulu. There's a promise from the book of Joel ukuthi ensukwini zokugcina ngiyotholula umoya wami phezu kwenyama yonke. Your sons and daughters, you young men, you young people, niyamdinga uMongcwele. Ngoba abekho abantu abahlaselwa njengabantu abasha kulezi insuku zanamhlanje. Badliwa ungabenza lokho, yabenza lokho. uSatan is very interested ukubona. Yabo? We exchange ngisho ama destinies abo. What was meant ukuthi ube yikho by the plan of God for your life, ishintshe lo muntu uSatan ayinika abanye abantu. Yabo? Njengabesifazana ababili ababelele, omunye wabulala ingane yakhe. Yabo? Kusho ukuthi babedakiwe. Wabulala ingane yakhe. Yafa. Walala phezu kwayo yafa. Wabona sifile, wayithatha ebusuku elele lo. Wathatha le yalo ephilayo. Wayisebeka le yakhe efile.
That's what the devil does. Ngesikhathi usebuthongweni ushintsha i-destiny yakho. Yabona? You were meant to be the first black woman who achieved this thing. Kodwa ungakwazi ukuyi-achieve ngoba uvumela usathane usebuthongweni nawe ungathandazi ukuthi exchange your destiny. You were meant to be up there. Nikhona bazalwane? You are not meant to be the tail. You are meant to be the head. That's why the Bible says you are more than a conqueror. You are above and not beneath. Kwezwakala bazalwane? You reign in life through Christ Jesus. That's what should occupy your mind. Obana bathi, be it unto me, Mongwele, help me right now. I avail myself. Snikele ngamahlaba.